Ukusindisa wena akasindise. Baye basho njalo ababhali. Ngesikhathi esiphambane nje basho njalo ababhali bambheka. Bathi uyakuphala yini unamandla okusindisa akasindise. Amen. Nezelete zonke njalo. Khona isonjalo sithosa ukuthi into singayi lo kanekala. Isinto siqala. Sithi hayi ke Jesu ngikhumbule ebusweni wakho. Uthi khona mthatha ngizoba nawe ngegama lenkosi Jesu. Kodwa le ndaba yokukhala kuJehova Eloyi Eloyi ilaba sabatha ungishila na. Ake siphakameni bazalwane. My God. Glory to Jesus. Amen. Aba siyiningi into fanele sikhalele la. Ngivile umfowethu uCawulane ekhuluma. Kuningi kakhulu fanele sikhalele. Phambi kaNkulunkulu nje. Uyayazi okhala ngayo. Nawu nezizathu ezenza ukhale. Amen bazalwane. Futhi ngiyathanda bazalwane ukubeka. Ngiyathanda ukusho ukuthi akakhali umuntu ongenankinga. Umuntu okhalayo umuntu onenkinga. Umuntu okhalayo umuntu obona sengathi into zingambeli kahle. Ngegama lenkosi besiyakhala. Ekukuthi ye izinto sengathi kwaba zihambi kahle. Izinto sengathi endaweni engiphila kuyona zihambi kahle. Izinto ezweni lami engiphila kulona sengathi azihambi kahle. Kuningi noJehova ongakhalela besithandazeni baba siyabonga. Siyabonga baba siyabonga. Siyabonga Jesu siyabonga. Akukho la sikhala khona. Sikhala wena Jesu. Sikhala wena. Situkasiye. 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 Situkhala nathi. Situkhala nathi Jesu. Ezingane zonke. Uyazazi Nkosi. Siza kuwe Jesu. Noma singalahlekelwa yini. Noma singashiwa yini. Azithandi Nkosi ukuthi sishiwe wena. Ubaleka kule empilweni zethu. Usizele ngegazi. Siyabonga Jesu. Siyabonga Baba. Siza kuwe Baba nini. Sikunika udumo lonke lubo lwakho. Ufanele ubatshazwa. Sidumisa wena Jesu. Sibiza igama lakho. Nikho bonke. Baba siyabonga. Sikunika udumo lonke. Kazi kulungiswa ngenxa yegama likaJesu Kristu waseNazaretha uzwe phakade. Amen. Sihlale phansi. Amen. Eloi, Eloi, elaba sabathana. Okokuthi kukhulushwa uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami ungishiyelani na? Thank you very much. Ngiyabonga. Siyabonga bazalwane, ngicela sizwa uGambushe azothi ngomile. Ayifana ayifana elo elo Ngizocela ukuba uhlale phansi egameni likaJesu Kristu. Siyabonga nezifundiso zikamfundisi ukuthi vele njengoba baqale usho lo phambili bahlale phansi ayibonge Nkosi. Ukube kuya ngokwami nje yedwa ngizothi akuhlale umfundisi noma umfundisi kuphela. Siyabonga ke bazalwane, ngibonga abantwana bakaNkulunkulu ebekade bela bekhuluma izindaba zikaNkulunkulu ezimnandi. Ayibonge inkosi. Bekhuluma ngenkonzo ezwa nguJesu Kristu ezobethelwa ezwa ubuhlungu ngenxa yami nawe. Ayibongwe inkosi. Kuphela nje Ukuthi kuyadabukisa ke bazalwane ukuthi sesenzelwe umusa ongaka, kodwa umphumela nezindlela zethu esizihambayo azikufakazeli ukuthi siyabonga ukuthi senzelwa umusa. Abanye bakezinkalweni, abanye bagcwele imigwaqo, abambulelekanga ngale nkonzo. Thina simbulelekile. Okubuhlungu futhi kuzophinde futhi inkonzo ilinyazwe yithina esenzelwe umusa. Ayibongwe inkosi. Ubuhlungu okwaziwa nguJesu Kristu kube sengathi inganekwane, ngoba nabo asibonanga ngamehlo okwenyama, kodwa into eyenzeka ngempela. Ayibongwe inkosi. Kubuhlungu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu senzelwe umusa, tholakala ukuthi emakhaya sivela khona kubuhliphihliphi, nongakholwayo athi ngingakholwa kanjani uma kwenziwa kanje. Ayibongwe inkosi. Yonke lonto ivusa ubuhlungu kuNkulunkulu ukuthi awubheke ngibenzela umusa, kodwa izithelo ezokholwa azibonakala. Ayibonge inkosi. Bazalwane bayasho emakhaya ukuthi ngasuke ngakholwa ngibe ngikholwa nje ngibe njengogabushe. Thola ukuthi ugabushe inkambo yakhe uma eyekhaya akubonakali ukuthi wafelwa nguJesu Kristu, nomakhelwane bayakhala. Ayibonge inkosi. Tholakala ukuthi omolokazana noma omama abenzi kahle emakhaya. Ayibonge inkosi. Noma abantwana esibazalayo abakhombisi ukuthi bazalwe evangelini. Ayibonge inkosi. Kodwa safelwa inkosi uJesu Kristu. Kungumusa lo esibona, asiziqoqelanga ukuthi sibe sigcwale indlu, kodwa kuba amaplani kaNkulunkulu ekhombisa uthando lwakho ukuthi ngifuna nazi ukuthi nafelwa inkosi uJesu Kristu. Singalunga sibe bahle manje sikuleli, kodwa uma sesingaphandle lizofakaza ngaphandle ukuthi hayi akufani. Ayibongwe inkosi. Izwi esizolifunda ke bazalwane, angisho ukuthi ngenza kahle, angenzi kabi, ngisho into engaphakathi kumina ukuthi sengeze umusa omkhulu kangaka. Ayibonge inkosi. Kwagobhoza igazi. Uyazi la ezweni uma umuntu umshayela kwaphuma igazi, vele kuthiwa lecala elenkantolo, lenduna ayi-athendi lecala, kodwa kuJesu kwagobhoza igazi. Ayibongwe inkosi. Kodwa nalabo ababulali azange bathethe, azange bathethe macala. Ngicela futhi singabheki noma singabahluleli laba ababulali. Thina into efanele esemqondweni wethu ukuthi safela uJesu Kristu, ngoba uma sibheka ababulali sizobahlulela, kanti nathi asenzi kahle. Asithina okusemqondweni wethu kufanele sazi ukuthi safelwa inkosi uJesu. Noma abanye bedumisa amakhosi abo, uthi wena cha, ngidumisa uJesu Kristu ngoba wangifela. Le yakho oyishaya inkosi ayizange ingenzele lutho. Ayibongwe inkosi. Lithi izwi la esolifunda ngokaJohane 19 verse 28. Ayibongwe inkosi. Ngizocela angifunde. Oh, emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe, ukuba umbhalo ugcwaliseke, wathi ngomile. Ayibonge inkosi. Wathi uJesu ngomile. Yathi inkosi uJesu ngomile. Ayibonge inkosi. Yathi mvana ngomile. Wathi uKristu ngomile. Wathi wathi indlela neqiniso nokuphila ngomile. Wathi umfelo wethu ngomile. Ayibongwe inkosi. Wathi ogcotshiweyo ngomile. Ayibongwe inkosi. Wathi wafa wavuka efela izono zethu, wathi ngomile. Ayibongwe inkosi. Yathi inkosi yokuthula ngomile. Wathi ophiwa amandla okuqoba emhlabeni nasezulwini, wathi ngomile. Owazinikelayo kule nkosi ukuthi makayenze, kuthiwa ngizothuma abantu, wathi ngomile. Ayibongwe inkosi. Yasayinde bazalwane indlela uJesu eseyihambile. Ayibongwe inkosi. Uthi ngomile nje yasayinde indlela futhi wesebhekise kubaba uNkulunkulu ukuthi baba ngomile. Ayibongwe inkosi. Kusukela uJesu elokhuza eshushiswa icala ebethelwe esiphambanweni, ayibongwe inkosi, ezoshayelelwa izipikili yaseyinde kakhulu indlela abazalwane, ayibongwe inkosi. Kodwa wathini kwasekufike la esethini uJesu Kristu ethi baba ayibongwe inkosi, akasho ukuthi baba ngizwa ubuhlungu khona lo khona laba ke lo sengathi weseyithatha kakhulu kulababulali baJesu okwathi bethu uJesu ngomile bagijima bamphuzisa uvini. Kwakufanele ngoba umuntu uma engakhona yena ukusiza ngento yala ezweni, kanti uJesu wesexhumana noNkulunkulu ethi Nkosi ukube kuya ngokwami ngabe sengithi makume manje sengomele ukuthi ngenze enye inkonzo ukuthi mangife ngibuye ngivuke le yasesiphambanweni baba uNkulunkulu ukube kuya ngokwami bese ngithi nje mayiphele ayibongwe inkosi wagijima lela khalakhala elamti ekuba kubahlukumezi lazomnikeza uviniga ayibongwe inkosi ngokwami Ayikho into eyayingasiza uJesu esavela kulaba bantu ebabemhlukumeza. Ayibongwe inkosi. Ayikho neyodwa into engaba usizo engase ivele kulaba bantu abadlala ngaye bembhinqa bemshaya bemkhwifa ngamathi bemnikeza umqhele wameva. Ayibongwe inkosi. Kodwa uJesu wayesekhuluma noNkulunkulu ukuthi Nkosi ngomile. Wayeselindele umqhele wasezulwini, hayi lo uwanele. Ayibongwe inkosi. Wathini? Wathi baba ngomile. Bazalwane sikhona. Kuyenzeka uhambe uhambe wome. Ayibongwe inkosi. Ngiyabonga ngoba uJesu wazishoyela ama-feeling ezwa uyena ukuthi usomile. Ayibongwe inkosi. Kuyenzeka uthi umzalwane ayibongwe inkosi. Ngiyayazi lo nkonzo ukuthi wenze njani wome. Bangakuboni abantu bathi amen Gambusha, ninjani Gambusha? Kanti uGambusha unjani? Usomile. Kudingeka enze njani uGambusha uma esomile? Kudingeka aye kuNkulunkulu ngomkhuleko afunde izwi. Ayibongwe inkosi ngoba unjani? Ngoba usomile. Ayibongwe inkosi, angakhohlisi athi mina ngi-right kodwa ngiyazazi ukuthi ngomile ngiye kubani ngiye kubani ngiye kuNkulunkulu ayibonge inkosi kukhona uzotshela umuntu wasezweni ukuthi womile ikakhulukazi bazalwane sekugcwele abaprofethi bamanga usuzobona manje sekukhona amabhodlela angaka abazothi uma womile uma uzibona uqhelelene noNkulunkulu uma uzibona uxabene noNkulunkulu uma uzibona ukuthi awusazizwa kahle bongase uphuze lamanzi izinto zonke zizobuya ayibongwe inkosi kungangena manje umuntu ongasho njalo ayibongwe inkosi ngoba sinenhliziyo ezimbili ungathi ake ngiwathenge lamanzi kanti yinye into ebekufanele uyenze ukuya emkhulekweni kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngingumntwana wakho sengomile inkosi ibusise amen Siyabonga bazalwane, cela ke sivele siye ekugcineni kwamazwi sinikeze ubaba uNgcungama uthi ufeziwe. Amen. Cela sivele sinikeze ubaba uNgcungama avele athathe indawo egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Baba wethu ongcwele, Baba wethu onamandla wonke, sibongile Baba emini yalobusuku lanamhlanje. UnguNkulunkulu wena wedwa, uyakhazimula, ungelinganiswe nalutho. Baba wethu ongcwele, emini uNkulunkulu wethu, phakama, phakama Baba wethu, phakama. Phakama njalo Nkosi. Singabe inhliziyo yakho uNkulunkulu wethu. Singabe icebo lakho uNkulunkulu onamandla wonke. Phakama njalo Baba. Phakama njalo uNkulunkulu wethu. Phakama njalo Moya Ingcwele. Phakama dwala lethu. Phakama. Phakama Moya Ingcwele. Siyabonga Baba emini uNkulunkulu onamandla wonke. Amen. Hallelujah. Alibonga. Hallelujah. Eh, ah, ngibingelele bazalwane. Angibingelele baba umfundisi, uma ngumfundisi. Eh, ibandla lonke. Ngiyabingelela kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Eh asithathe lethuba bazalwane. Ngibingelele ngapho MC wethu. Umfowethu osikhonza ngezinsimbi nodadewethu abasidumiselayo. Haleluya. Alibonge igama lenkosi. Ke bazalwane asikho bade kakhulu masilanga phambili. Kodwa nje sizokhuluma lokho esinikwe inkosi. Haleluya. Eh ngilanga phambili ke bazalwane nginento ezimbili engifuna ukukhuluma ngazo bese ngibuyela phansi. Haleluya. Amen. Eh ukuhlangana kwethu kulolusuku lanamhlanje akukhona ukuthi nje sizohlangana uma kuyiphasika. Kodwa kunento esizoyibuka ukuthi njengoba kuyisuku lePhasika yini kahle kahle okumele ukuthi ibonakale kumzalwane. Alibongwe igama lenkosi. Haleluya. Alibongwe igama lenkosi. Ngifuna ukukhuluma okokuqala uJesu ebethelwa esiphambanweni. Ngesikhathi ebethelwa esiphambanweni kubonakala ukuthi Kwangabe kukubethelwa nje kwakhe kuphelela lapho. Kodwa kwakuyinkomba zokuthi ibandla likaNkulunkulu likhulelwe. Alibonge igama lenkosi. Ibandla likaNkulunkulu likhulelwe. Ngamanye amazwi ibandla likaNkulunkulu malikhulelwe eh kwakukhomba ukuthi ezinye zezindlela masenzelwe elizohamba ngazo alibonge igama lenkosi ngoba masenzelwe ibandla kunezinto ezikufaka emgudwini eminingi yokuphila ebandleni alibonge igama lenkosi haleluya ngifuna ukusho njalo nje kusemini ngithi uNkulunkulu wethu muhle ibandla lisakhulelwe eh Ake sikufundele sithe sithe fundele Johan ngoka Johan eh 19 ufunde verse 8. Verse 30. Kwathi ubuJesu ewamukela uviniga wathi kufeziwe wagebisa ikhanda wafa. Bengicela ukuphinde sithe. Kwathi ubuJesu ewamukela uviniga wathi kufeziwe wagebisa ikhanda wafa. Haleluya. Akubonge igama lenkosi. Sithola uJesu esewamukele uviniga. Haleluya. Esewamukele uvinika simbona egobisa ikhanda ebheka phansi. Ngesikhathi ebheka phansi wayengabheka into eziningi kodwa kula khona ayelanda khona ikhiya alibonge igama lenkosi elanda khona into ezohlanganisa ibandla noNkulunkulu alibonge igama lenkosi ila simbona khona ebheka phansi ethi kufeziwe konke sekunqotshiwe konke ibandla likaNkulunkulu alibuyele eleke kundawo yalo efaneleyo alibonge igama lenkosi haleluya ibandla likaNkulunkulu kumele libuyele ku-direction yalo uNkulunkulu ayimisele yona alibonge igama lenkosi ngoba bazathi siyathola ukuthi kukho konke uJesu angene kukho kungenxa kungenxa Eh, kungenxa yento eyashaya uNkulunkulu eyashaya umuntu endleleni. Alibongwe igama lenkosi. UJesu noma engena enhlungwini kodwa kunento ezolungisa umuntu. UJesu kahle kahle uzoba yibridge noma uzoba yintambo ekuwe Sabuyiselwa ngaphandle kombuso kaNkulunkulu. Alibongwe igama lenkosi. Haleluya. Sakhishelwa ngaphandle kombuso kaNkulunkulu. Sekuzovela uJesu, uJesu kusezoba ibridge elisiqondisa ngqo kuNkulunkulu. Alibongwe igama lenkosi. Haleluya. Uqhamuka sethi uJesu kufeziwe konke. Alibongwe igama lenkosi. Ukhuluma lamazwi uJesu kunezinto adlule kuzona eziningi. Usethi uJesu kukho konke sekufeziwe ngoba sekuzobuya ibandla likaNkulunkulu. Lipheleliswe ngakho konke. Baba wethu ongcwele siyabonga emini. Baba wethu onamandla wonke, phakama njalo Thixo. Phakama njalo mnini mandla wonke. Nanti ibandla lakho libuyele elayinini. Lithwale Jehova. Libe ngelakho Nkulunkulu. Baba wethu onamandla wonke siyabonga. Egameni likaJesu waseNazaretha. Thatha udumo lonke lungolwakho. Amen.